Another Sata, Disability. Oh, Sune. Angazi ukuthi bekulesi ngakhi ngibona le video le. Lapha sibona nje usisi omdala engicabanga ukuthi uno 40 years. Ubamba ubaba wakhe lapha uyamqabula ngenkani, uyamunca. Useyasho ukuthi hayi phela ubaba wakho omzalayo kanti kunani. Nabantu futhi bameseka bathi hayi akunankinga ngoba ubaba wakho omzalayo. Ibhlungu lento ukuthi ubone umuntu engalesabi ihlazo, ethi engaselesabi ihlazo futhi ejike ezoqhosha ngalo ezotshengisa thina. Ngikhomentile kule video ngathi mina ngiyafisa ngathi ngelinye ilanga ubaba wakhe engakudlwengula ekhulelise emthola ingane. Siyazi ukuthi kuyaziwa nje ukuthi ingane make yaqala yangena kwi-adolescent stage ayibisageza phambi kwababa wayo. Kuyaziwa nje lokho, angicabanga ukuthi khona umuntu ongaka ongathiwa akayazi leyo nto leyo. Kodwa njengamanje uveza amanyala kuma video eqabulana nobaba wakhe bemuncane. Uyothi kusuka ngelinye ilanga uma sesekuvela ukuthi bakhulelisene kuyoba ngazi ukuthi mhlambe ubaba obengcolile walala nendodakazi yakhe. Kodwa nakho lana lo wesifazane uyayiphoqa lento ukuthi yenzeke. Kodwa ngaso leso sikhathi futhi kwangathi akunankinga, kodwa uma ngase ngempela kuthola ukuthi sebelalene baze bakhulelisana kuzoqala lapho bese kuyaphenduka bese kuba ngathi ihlazo.